Angazi ilanguage esoyisebenzisa ukuthi kuba yipi ukuze abantu beqonde ukuthi uma ngithi angifuni ukube ngi-WhatsApp abantu angifuni abantu ngi-WhatsApp and abantu bonke baya ngi-WhatsApp. Lokho khomba ukuthi abantu abantu abangasihloniphi ispace nabangafuni ukulandela imiyalelo yomuntu abafuna ukuthi bona besebenzise ngandlela asuyikufuna ngayo bona kodwa babe befuna ukusizakala. Ngiyawukhuza leyo moya omubi wokufuna ukuthi abantu bafuna ukwenza indlela yabo bengafuna ukuthi bona benze indlela osuku bacela benze ngayo yabona. Kodwa akasikho lapha kama kuphasa nje i-channel inflick okubaleni kufanele sicela kwena ukuthi ungalike le video, ungayibheka le video, ubheke namanye, ungaba imember ye channel, unganikela futhi uthanda. Isiphephi somoya uthi pastor uma uphupha la ilanga kodwa ubalekele emthunzini usho ukuthi liyashisa hlehlela ilanga njengoba ebese balekele emthunzini. Asibheke la ukushisa kwelanga. Number 1, uma uphupha ilanga uphawu olubi uma likushisa lusho ukuthi izilungiselela isikhathi esibi esizofika nezilingo nezivinyo ezinzima kuwe. EkaJakobe 1:11 ngokuba ilanga liphuma libalele libunisa utshani imbali yabo iwele phansi nobuhle besimo sabo bunyamalale. Kanjalo ke nesicebi siyakudlula ezileleni zaso. 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ilanga lokho sikuthathe ngophawu uma likushisa osuke lukhomba kwabanye abantu ukuthi noma komunye umuntu lo muntu angasabhekana nezinkinga noma izinkathazo ezokwenza ukuthi engakhululeki futhi engenami. UGenesis 31:40 nganginjalo emini ngaqedwa ngokushisa ebusuku ngamakhaza ubuthongo bami babalekela amehlo ami. 3, futhi uphupha ilanga sikuthatha njengophawu lokuhle uma lishisa kodwa kubalekele emthunzini ngoba luyaveza ukuthi uzophepha futhi uzokwazi ukuphuma ezinkingeni ezikhathazayo noma uzokwazi ukugwema isimo ekade sekulethela ukukhathazeka. 4, futhi uphupha ilanga uphawu luhle likushisa kodwa ubalekele emthunzini ngoba komunye lingakhomba ukuphenduka noma ukusindiswa nokukhosela kuNkulunkulu noma ukusondela kuNkulunkulu ngesikhathi seyinkinga osukubhekene nazo. Isambulo 7:15 kabasayi kulamba kabasayi ukoma kabasoze bahlatshwa yilanga nakushisa kuni ngokuba iwundle liphakathi nehlalo sobukhosi liyakubelusa. Kanti amaHubo 121:5 uJehova ngumlondo wakho, uJehova ngumthunzi wakho ngasesandleni sakho sokunene. Besibheka la ukushiswa ilanga nokushiswa ilanga bese ungena emthunzini noma bese ungena ngaphasi komthunzi ungaba wendlu wesihlahla noma wani umthunzi oyobukhona nguphawu hluma ungena emthunzini yabona ukuthi uzothola ukuphepha nokukhosela nokusizakala ezinkingeni zakho. Be blessed.